usumthetho awuhlala phansi usumthetho thawona shazi thawona shazi thawona qeba thawona qeba yes daughter yes daughter Baba usakhulumile Mkhize cishe ukhuluma cishe waqeda njengamanje kuthiwa ngikhulume egameni lomkhandlu wasesimahleni ngaphansi kwenkosi ubaba ubuka isizwe Mkhize lapha ubaba umfowethu umngani wami ekade eyinduna khona kuyiqinisa ngasilifihle lelo ukuthi mina noSqumfe besizwana bengazi ukuthi masise emkhandlweni mengekho emkhandlweni uzobe ekobzizwe mengekho ekobzizwe yozingela bengineshoya lokho okube ukuthi uma ngimfuna ngingamfica ekhaya ngifonele labo bantu bobabili omunye wabo bengimthola khona kodwa njengamanje kuthiwa ke ngikhulume nje kancane ngomkhandlu mina uSqumfe empilweni yami ngiqala ukumbona ngo1992 kwakuyicece kaShange empandweni ngase ngizwile ngoSqumfe ngoba nami ngaleso sikhathi ngangiseyinsizwa ngabe ngiphuphile nje futhi ngangilekho lokuthi akekho umuntu oyixoshayo emhlabeni kwathi mayihlangana insizwa ngambona noSqumfe kanti naye somehow wesezwile ukuthi ukhona uNevadayi umfana kaMgodoyi ohamba noMgodoyi noSphuku okwenzeka nje lapho kwenzeka umsizwa lo wobujwayele kodwa egcineni ngalelo langa mina noSqumfe saficana saxoxa kamnandi ngifuna ukukhuluma iqiniso njenga noMtefa mina ngaze uSqumfe ngingakamboni ngimbonela ukuthi ngoxoxa kamnandi naye ngangazi ukuthi mangimbona kuyofanele sikhulume esiqhele kodwa ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuhlanganisa izinto zakhe thina noSqumfe kusukela ngalelo langa sibonanile saxoxa kamnandi okuthe ngonyaka ka2005 impandu yaba neshwa kwashona induna ubaba umkhandi shozi impandu yabe sikhuphula uSqumfe ithi akabe induna empandweni ngaleso sikhathi mina bese ngivele ngikhona emkhandlwini omkhulu wasesimahleni okhomba ukuthi uSqumfe sebekiwe induna empandweni wesezofica mina lapha emkhandlwini ngivele sengimdala khona nabanye obaba ungayinaki iminyaka ngafika ngimncane ngina 23 years utheme efika uSqumfe emkhandlwini ke manje lekuthiwa ngikhulume ngawo wafika ngesikhathi inkosi undaba ezithu uzwe njani bayamazi abadala esethunguzela la iqale khona ubona amagalelo kaSqumfe uthe ngaleso sikhathi uSqumfe efika ke ukuba isefemini ngabe sithwe yenyukhama kodwa ngabona lapho uthi hawu hey uhlaniphile lo muntu ngetata kangwadla amandla abantu mina futhi angisoze ngawadla bengibatshela abanye obaba ukuthi yazi uSqumfe izolo ufike la njena niyambona yini ukuthi uyakhula izithi inkosi uKT hey wena mfana ubona lento engiyibona ukhulile uSqumfe bantu basekhaya ukhulile sikhona yonke imkhandlu nefungu zayo zonke izizwe zineyinkinga zabo bonke abantu baneyinkinga zabo kodwa bengazi mina ukuthi uma inkosi sekwenzekile yangifonela ngoba nginayinhlahla yokufoneleka mawumbala njengami ufonele kanjani yangifonela yathi wena mfatayo othi makwenzeka usebenzela ngaseThekwini udrive uzila ngidrive ngempela ngifike enkosini yothi mayisiqedwe ukusho bese ngithi yabona lo manje indaba ezithi umuntu engikholwa ukuthi lento izolunga uSqumfe ithi inkosi uKT mlande nevatayo ngimlande uma uSqumfe ngisho ngathiwa bese planeni ngimalile ukobzizwe ngababalade zingela nabo
bebengelutho uma selithe izwi lenkosi uSqumfe yafuneka. uSqumfe asuke esiphingo esuke la ePandweni esiphingo eyokulosela ingane zakhe ngimfonele mina ukuthi sifuneka enkosini athi kulungile impahla sengofika nazo ebusuku sinaleli item lethu ukuthi ngaphela sesinabafazi athi hayi ummem sengomchazela ntambama bese siyahamba okuhambe kwahamba kwaze kwafika isigaba la uKT inyama yakhe iphumula khona siwesivuka noSqumfe mhlawumbe mangingakakufici lokho wena kowakho umkhandlu kokufica ngelinye ilanga lana kufanele ucela ukwazi ukuhlukanisa phakathi kweqiniso nobuxoki ukuthi uma ngayaphi wena noma ujoyina ubuxoki noma ujoyina iqiniso sawasivuka noSqumfe ngenhlanhla ngamandla kaSqumfe ngenhlanhla mina ngikhuluma namhlanje ngoba esethula njengoba abanye ngiyazi bakhuluma ngoba esethula wafanele sikhulume ngamnandi ngomuntu engasezwe ngingathi uthi animtsheli ngane phila ngenhlanhla ngobukhona bukaSqumfe ngomhla ka-8 December 2021 uhulumeni waKwaZulu Natal wasinikeza inkosi esimahleni sinayo kwini namhlanje ngemsebenzi kaSqumfe uSqumfe esimahleni njosishilo sathi ayikho izizwe engenazo inkinga bayazi abasemkhandlwini noma isiphi isigodi besinenkinga esimahleni besazi ukuthi uma sesithinta uSqumfe sesithinta okugcina futhi benginesiqiniseko sokuthi uma yonke inkinga ingahlula kobe ngempela leso sigodi sifile namhlanje angazi ngizokwenza njani kodwa nginethemba ngoba bakhona abanye abasele engicabanga ukuthi bonke bazobamba ephethini kaSqumfe ngiyazi insizwa zakithi bengikhona iqalwa lento bengikhona ingakaqalwa lento izoqalwa lento kuzoba nomhlangano kaNgcongo enduneni ukuthi akuphele lento ebaya nekatha ngangiyingxenye yokubonisana ngalobo buhle ngenxa yokusebenza ngangasekho kaNgcongo phela ngisenengane ezincane ezithembele kumina bangekho kaNgcongo kodwa uNgcongo wangixoxela ukuthi uhambe kahle waphela umhlabuhlangene waqala umhlabuhlangene asisenenkinga sesingena noma yikephi sesigiya noma yikephi sidla inyama noma yikephi uSqumfe lolele ngineqiniso ukuthi ulokhuzana yes ayikho umuntu ongenalo ichashazi lakhe ngiyavuma ngabe angiphilile ekhaya mangase namhlanje ngimemeze ngithi mina nimbone nje uSqumfe bemhlophe ngabe nginenzile uSqumfe benabo ububi bakhe kodwa angakaze mina ngikhombise bona uke wathi uma ekhanya mekhuluma la uSqumfe uke wazanywa hayi ukuthi ubezanywe blashwa bezanywa ngoba befuna ukuphambanisa nemvula njengoba egcine ephambeka kodwa into ebisho uSqumfe mase sixoxa ukuthi sizokwenza njani athi uSqumfe ayikho into engizoyenza mina ukuphela mina ngizolinda uzongishaya mangishayeka ngoshayeka kodwa akulula ngishayeka ngithi khabazela amaxo ngiyaza khona la manje amaxo ngiyaza lalele namhlanje amaxo ngiyazi amanye ayajabula into ebuhlungu ngexo nalo ikiyadlule odabuke okwangempela into engizoyisho-ke manje into engizoyisho ngicelaniswe kahle-ke manje angisasho egameni lomkhandlu sengisho njengawo nevajayi wakashange embumbulu owokuzalwa lembumbulu osenesiqiniseko futhi ukuthi uhamba lembumbulu ngeke mina ngisahamba kulelizwe angakhile ngale ndlela ngathani icabanga ngakhe ngendlela yokuthi angikwazi ukuvele kusesengithi ngiyaqala sitizwa zakithi omama
lapha abantu baMkhize ababeka Mkhize bathi ababazi abantu abathu kuSqumfe. Ngakho-ke yinto engiyicelayo, yinto engiyinxusayo, yinto engiyicela ngempela ngiyaguqa lapho kusho mina kusho Umkhandlu kusho uNevathayo. Uma ungayizwanga lento engiyishoyo nginesiqiniseko eminyakeni emibili kuzobe kusho wena ukuthi washo uNevathayo kube senze into yashiwo uNevathayo ngaba ngitshela. Ngithi mina noma ngaleka wena usube nenhlanhla wezwa ukuthi ubani obulela uSqumfe musa ukutshela oseduze kwakho. Tshela amaphoyisa asembumbulu. Amaphoyisa samswile. Amaphoyisa ngiyaqonda ukuthi noma yini amaphoyisa la local khona ayothenzeniki. Ngizocela ukuthi one-information ngokufa kaSqumfe athintane nomasteshi kuphela. Ngoba ungabezwa bekhala kanje becabanga ukuthi ngiyaphela. Kusasa kuzothi masakufana yena afise ngathi amaphoyisa sengagijima. Kanti ngathi ngichaza mina ukuthi ungakhulumi nomuntu oseceleni kwakho ngokufa kaSqumfe. Khuluma namaphoyisa. Amaphoyisa akwazi ukukhuluma. Ngoba uzothola ukuthi mhlambe manje sebefikile ku-5 abantu ekuthiwa babulela uSqumfe kanti uSqumfe shosho akabulawa ngabantu abawu-5. Amaphoyisa akafundele ukwazi ukuthi ahlunga kanjani ukuze kuphume iqiniso. Uthi ubaba uGomziswe uyojabula uma kuphela inyanga abantu ababulela uSqumfe sebeboshiwe. Mina kube kuyangami bengizojabula uma kuphela isonto abantu ababulela uSqumfe sebeboshiwe. Kodwa njengoba ngithi njengamanje nombanje loyo alale wamphupha kabi ethi uyena obulela uSqumfe kuzoba inkinga ukuthola abantu ababulela uSqumfe. Ngiphinde ngicele futhi insizwa zakithi ayikho idraw ekufeni komuntu. Akusho ukuthi njengoba ningangotshani namhlanje njengoba kubuhlungu kangaka namhlanje asitheni thina umuntu obulela uSqumfe nathi sombulala ngoba ekugcineni ngisho singababulala babe u-15 noma babe u-20 noma babe u-100 kwasho isiphula. Akukho la uSqumfe ezovuka khona. Akukho la ezovuka khona uSqumfe. Ngakho ngiyacela mina ukuthi asitetele umthetho uthathe indawo yawo siboshwe izinja ezibulele uSqumfe. Ngoba iphutha kuzokwenzeka bayalaza bomdabu leMbumbulu. Ngithe ngokuzalwa leMbumbulu eyesithathu le Nduna efa sengile eMbumbulu sengibhekile nami nafuthi sengigijima. Abantu bafa baze babe u-13 bonke masebefile hayi besaphila. Kuthiwa uyazi kubulawa ubani ubulawe ngephutha bebeqonda ubani. Akasabuyiseli lo muntu ofe ngephutha. Ngicela thina abafowethu kakhulukazi manje thina sesifundile amsori ukukhuluma iqiniso. Izinto sesicabanga namhlanje sicabange nekusasa. Asingathathi mawala ngodaba lukaSqumfe. Mina sengishilo angicaba maka mina kuhlungu. Mina ngicela ukukhala mina ngathi ukukhala kufubaba. Kodwa ngikhalile futhi kuSqumfe bekufanele ngikhala. Ngakho angicabanga ukuthi khona omunye umuntu ozothi usedinwe okudlula mina. Cha ngicabanga lokho. Ubuhlungu kunjalo uSqumfe unenhlanhla nazi insizwa engangotshani. Zonke asibambisaneni ukufuna ababulali bakaSqumfe sibathathe siyobabeka phambi komthetho. Umthetho uthatha indawo yawo. Ngalawo mazwi ngiyabonga.